i-Universe ngathi ayivumi ukuthi mina nawe sihlale ndawonye. Kalokho ngisikwena Nora, hamba khuleke uyiqalela kahle yonke impilo yakho kahle. Let's umgeqo lo singibo letha nefone let's ngizozithola le into zakho mhlazana ubalance i-arrangement yami angithi sizweni into engayenza kulabo bafana nabo babengazi ukuthi bayeke bavelana nesimo esikanjalo. Ngiyavuma ukuthi ngibhedile konke ngiphatha kabi ebusuku nje angilali mangicabanga le ndaba le indaba kahle. Nikhuluma ngani msini wami? Nawe George unesibindi mase kulanda inyoko kulethela emsini. Akangilandanga ngizele. Hamba. Hamba. Nawe wena George ungaphinde ulanda inyoko kulethela. Hamba uyofuna umzukulu wami lengaphandle man. Hayi ngiyabona ukuthi umfana usekutshelile indaba kahlelo kanye neparole yakhe. Kodwa ngobani sibonge impela? Ngobani ususebenze kangaka? Uwashintsha umfana wami usukwazi ukumamatheka manje uqala phansi futhi. Uzovusa inqabe elidala, uzolanda lo sathane wentombazane. Siye ngamadoda. Ngobani ngempela? Mhlalo sehlisa umoya. Ngiyayi-understand. Ayikho into unga-understand usibunje ngamanje. Ayikho. Njalo uma ngicabanga uhlelo ngivela ngibona usibongiseni eshintsha umunye umuntu engingamazi. Mayephuma ejele ukuzokwenzakala. Cha mhlalo se uma kuthi umfana akakubikho ready. Cha yezwakala. Uma nawe mhlambe futhi ungakubikho ready hayi kezwakala nama ngisho ukuthi ngivuna lokho akwenza uhlelo futhi hayi ngoba ngizama ukuthi wonke umuntu abese yaxola isikhathi singakufika. Uxolo ungakhulumi ngoxolo uhlelo akalidingi uxolo. Lezi ingane ayinyokubeza wathatha advantage eingane ezincane nengane yamo ihlukubeza ingane zingakwazi ukuzivikela bese wena uzongitshela ngoxolo. Lalose uNkulunkulu uyazama ukusitshela ngokuxolela bonke laba abasonile sibathethelele Mdlalose. Hayi ngoba usuke senzela bona. Kepha lokho kusiza thina qhubulisa ukukhulula izinhliziyo zethu. Ayikho into engizoyithethelela. Ayikho into engizoyixolela uhlelo ngalento ayenza enganeni yami. Kusose bamxolela. Cha ngiyakuzwa mfowethu. Ukhulumisa komzali ozama ukufikela indodana yakhe. Kepha sike siyibukisise kahle le ndaba le. Akusiyena kuphela usibongiseni uxakanisekile. Nawe ngokwakho uxakanisekile. Nawe unotalatiya lakho unomthwalo wakho ola emahlombe ngiyawuzwa. Odingayo na ukuthi ulekelele kuwo ususe lo mthwalo osemahlombe akho. Laba yakho yesonto. Kuzelela bantu Mrs. Ngam, all right? Hey, kwenza njani? Khuluma nathi. Khuluma ntombazane khuluma. Ubabekazi uthathe necklace yami ngayithengela umyeni wakhe. Wasesena selula yami. Ubolile lo mfazi ngoba uyazi ukuthi uke uzumenzele luso nje obenza kanje kuwena. Yazi sihlobo into esedinga ubabekazi esedinga ukuthi aboshwe. Akakwenzi lokho kumina ngedwa ukuthi nasonke yakwenza. Hayi. Bonke abasebenzi base-EPWP. Uthini kuthina masisingami? Kunomuntu nomncane siwonayo. Njalo nje uma ngabe sona kunemali ekufanele siyikhokhele yena. Yabona lento eyenziwe ubabekazi ifana ntsena lento yayenziwe lamaqolo einsizwa zasendleni. Insizwa zasingejena insizwa zazizazi ukuthi vele siphathe ibhaba zasingazenzise ngathi zisiza abantu yena kwakhe kudlulele.
Ngathi zonke isikhathi inhliziyo sesengathi yena unalamalungelo manje abahlukumezekile abahluphekayo. Kodwa yena ngesandla sakhe uthatha kona lokho kuncane abanako abashiye bengenalutho. Yazi nisihlobo sekwanele. Yabona ke manje sekwanele. Kufanele sihambe ke siyomqonda manje ubabekazi. Asishone khona Siyomqonda ngqo. siyaphakathi siyosijwayelana ubabekazi. Siyomqonda. Uyajwayelana ubabekazi ngeke. Kwenzakalani? Ngempela kapteni yazi sisuke nawe hathi sithathe drive size lana uthula indlela yonke awukhulumi yini? Udliwa yini? Nje lento kaSibongiseni. Yazi ngizama ngakho konke kusemandleni nami ukuthi ngimvikele. Kodwa manje ubuya ngazathi uloke ebuyele emuva nje kulento kahlela. Ulevusa nje amanqaba amadala. Awumele kapteni. Uhlelo uyaxhumana noSibongiseni? Anginaso isiqiniseko. Kuthi nje meke wenza igama lakhe yabona uvutana imosho yonke le process akade seqalile ukuthi uyayidlulisa. Ngiyodwa into engifunayo yabona engifisayo ukuthi ngikwazi umvikelo Sibongiseni ngikwazi ukuthi ngibe ubaba oqotho kuyena. Kodwa manje kuba nzima yabo. Ubuhlungu sebuzwa yabufani. Yeah, Chloe. Yeah, yazi angiyena impela imzali kodwa kapteni ngiyazi ukuthi iSibongiseni kuzomela ume naye kulesikhathi sobunzima uzoqhamuka ukukhanya. Futhi into engiyaziyo mina ukuthi uSibongiseni nobaba oqotho babona indaba naye ubaba omkhathalelayo. Kancane kancane kapteni uzoze kulunga. Ngime mesikeme angeke ngikwazi ukuma. Ubabekazi nombatha amaqola akudala lawayana. Mawubona wena masibayeka bazoyeka lento. Ngiyazi ukuthi ngeke base bayeke. Uyabona ke ngeke ke sikwazi ukuhlala nje sibuke kanje abantu bakaNkuluNkulu bebanjwe inkunzi. Emini kaBha ilanga libheke kanje. Yeva. Uwena namhlanje sasuba mhlawumbe umama oyizamelayo usamncane uzamela ukufida izingane zakhe. Ubabekazi akasoze abiyeka ukuqola. Uyobiyeka ukuqola mzokwane engasazi ukuthi uzoqola ba. Mina bese kungisiza ngani ke lokho ukuthi ngikhulumele uMashi wonke ngoba mina egcineni mina ngizolahlekelwa ikona konke enginakho. Ngizolahlekelwa umsebenzi, ngilahlekelwe ile madlana engiholayo. Ubani ophinda aqashe mina? Ngophila ngiqashwe phi njengoba sengimdala kangaka umama oneminyaka ewu50 obanga inkinga futhi nasemsebenzini. Kodwa nje yonke lento eyenzekayo sekuyisikhathi sokuthi ke manje iphele. Sekufika egcineni ke manje kwanele. Qinisile usihlobo. Ngicela nikhohle nje ukuthi khona into engike nganitshela yona. Ngizobona ukuthi mina ngiyibuyisa kanjani zonke lezi zinto. Ngizobona noma ngiyakumashonisa noma ngiyothatha ezinye zezinto zami ngidayise ukuze ngikwazi ukuthi ngibuyelwe iselula yami nomgexo wami. Ngizoba right. Ngingakhathazeki ngizoba right. Msanje. Sokufundisa isifundayo uphinde usikhohle wena. Nora, ngithi ulungisa amakhethini endaweni yakhe entsha. Nansi mali yakho yedeposit yerent. Yini? Ubuyitshela ukuthi ngokuxosha mina uzobe usuwina imedali. Hayi Nora. Bengitholile indawo mina ngazi ukuthi safe for wena. Angindawo mina. Yes. Wena usheshe ukukhohle umthetho wakho. Usukhohliwe ukuthi imina okutatayisile, okugibeza, ukukhwelisa ama-stepis ukuthi ubikhansela lo yona namhla. Hey, lalela la. Mina nginyuke ngamandla ami ukuthi ngibe ikhansela. Layi. Kuphi? Enini? Ufundiswe yimina wena. Ufundiswe yimina ukuthi abantu ubawina kanjani, uziwina kanjani inhliziyo zabantu.
ufundiswa yimina ivision yespeech ukuthi ukhuluma kanjani nabantu ngakukhuculula ngakugeza ngakwenza ukuthi isidima sakho sibukeke njengesomholi oqotho ubulopholo wena ubungelutho wena ubuyiskema wena ugijimisa izifo uyi-fake pastor umfundisi wamanga ubumkhwamanisi wena ubhizi ukukhuluma ungathenjwa umuntu ngenxa yento ephuma la emlomeni wakho ngifuna ungayikhohlwa lento uyifake la kwimodula oblongathi eyokuthi mina nawe siso uvano lwethu lujulile mina nawe we are not just partners business partners mina nawe we are KPU yayithola kwamashu partners unity impumba Okay wena oh Cela lethini nicabanga ngempela ningayenzi. Ngicela ningekeleni ngihambe. Ngicela ngeze ngitshele umuntu ngizohamba ke kanje ningayenzi leyo. Nina niphatha umasho sengathi umasho kwamhlongo nina. Sengathi wonke umuntu ohlala lana usebenzela nina. Nje ngiyasho ngangaqondile. Bethula wena man. Mlome Nkosi. Uzonjena legama Mlome Nkosi. Awunanhlonipho wena. Awunabuntu. Umqhele nje uhlele kule khanda elingasebenzi. Yakhumbula nonkazumulo awuhlekisa ngokudla kwethu kwamhlongo. Impahla sasiqoka. Usiphathisa kwezinja. Utshetha usozeni wacela ushwele mfana. Yazi sifunani. Sifuna ukorobe. Ukorobe sokwenja lelona. Qiniselo befeni. Yabona usukela manje. Wena uzosiphekela wena. Usiwashele impahla zethu. Uzophumula thina mase siphumule. Saswana ngicela ngingekeni ngihamba. Angeke ngikhulume lento ngeze ngithele mina usukela ngihamba. Ngiyajula wena. Uzokuqa phansi ngento ngesingathi uyathandaza. Yakhumbula nganginiphakela nomkhulu wakho. Ngiphakela ubusathana banganayo inhliziyo nodange. Onayo inhliziyo ebongayo wena. Wencela kumkhulu wakho lento. Usemgaqweni lo befeni. Sewesona sikhathi sokuthi sikufunde izinhlonipho. Vula mnyango. Rasha sena sami. Awuhlalela phansi ngikuphathele indaba ezimnandi la. Nkosi baby. Sengivele nga-order nje yonke into oyithandayo. Hayibo, uthanda? Hey, watch this. Uzobona wena. Oh wow. Sanibona. Yebo. It's a spread. Hayi ansazi ngoku ayi breakfast leso sifika kulunch ezabe qhubeka nto. Yabona nje la masithatha lawa kusageza abantwana la. Oh yes. Yabona ngifuna ukuthi ngelinye ilanga la sithanda sami ngivele ngiyibhuka yonke le ndawo le kuvalwe. Ngazi ukuthi nje la kuzohlala wena phela. Ufuna ukungispoiler ne? Ufuna ukungitreata njengekumkanikazi. Yathemba ke nesithaba sami silindile somewhere sip. Kukhona mhlawumbe okunye nizokudinga? Hayi sisi cha. Kusa right siyabonga kakhulu mayazi. No problem. Yeah. So, izinto zambe kahle? Amba kahle kakhulu. Yabona abantu bala kaMashi bayithande intuthuko into yaphambili. Uyabona bonke manje abantu lana bashiya okufela zabo. Bazogibela lomkhumbi. Okay. Ngisho nabo mashonisa. Mashonisa bavala ama-office manje bathi bonke bafuna ukugibela istaff kulomkhumbi lo. Forex. Hayi wena uyaxoka. Mashonisa? Yabona ke yiyo lento ezokwenza ubone uba game yaguquka ngoku. Siyatshintsha izinto ngoku. Ukhona umunye umama nje ovesane wathi yena ufuna uku-investa, a-investela ingane yakhe enyuvesi. Yazo. Uthi manje ukhathele nileke emzala amabhanoyi. Njalo ngoDisemba isitori esodwa. Khathele kakhulu. Ngithetha lento ndithi lento ingentembeko babe. Abantu bayakuthemba ngoku. Bathe referrals, bathi testimonies. Ethemba ngoku abantu. Asiphebo ngikhumbuza uBob Jones. My city, trust
is currency. Hayi. Hayi. Ngiyibuke yonke. Ngiyibuke aze ngayi-rewind, ngayi-check-a. Ngabona ukuthi bangifundisa ngoku-investor. Risk management, bafunda ngo-psychology. Yabo manje sengiyibonile ngoba iyangikhuthaza into iyangigqugquzela. Namanje ngivele shaye yami semini ethi mina. Ima. Userious ngala? Yo. Okay. What? Okay, hi. Nesibili babe. Futhi une momentum. Lo combo leyo dangerous. Yeah? Yeah. Okay. Yabona ukhona manje ilona khaya lakhe elisha le. Ngithi sazozoca la windawo. Yabona. Okay. Ngeze ligqoke lapho. Uthini? Ngeze ngigqoke leyo. Wena. Ngihlanisa. Okay. Fala, fala. Ngifuna ukuba ngempama. Fala. La go. Shona khona. Yes baby. Ngixoxa ngandiqalisa kuyo yonke introduce kule nto ye-forex. Ngicima nje into ezakukhupha isithukuthezi uzenzela ubusentshana ecaleni kodwa hayi. Akukho umsentana lo. Yabo ngithi mengibuka impilo yethu mina manje. Ngiyabona ukuthi ama sisibone sine driveway. Sobukhazikhazi yakanokusho. Shaya ngegolide. Masuka lapho sithenge iyard. Ngulalela. Shaya iyard. Ezobhala Princess Russia. Suka lapho sithatha i-private jet the flyer into ezovela iyothi cha mama ihlala emzini wethu ephaka kwethu ayizanele nto hayi ufuna ukungispoila mina sithanda sami ngifuna ukuthi sishaye i-breakfast eDubai yazi mesiqeda lapho sibuye sithi lunch eFrance hayi lapho sijalo kanjalo sigqoke lapho unokusho lapho trip concert yazi sishaya ama-Italiano sihamba njengamakhosi makhulu ne makhulu kakhulu amaphupho akho baby. Kodwa iyo le nto leyo engenza uba ndifuna ukuxhasa even more. Ngifuna ukulikhulisa le bhizinisi lintondobala yabo. Hayi yona inkulu kakhulu and ine-risk. Kodwa ke ndilapha ndizokuxhasa all the way. Zoba nawe side by side. Kodwa babe. Yes babe. Yazi yona into ngi-appreciate kakhulu ukuthi ngaso sonke isikhathi usezungeseka futhi awuyena noma umuphi umuntu wesifazane. Wena uyinsika empilweni yami. Okay ke. Masiyenze ke lento. Masenze siyake lento. Abantu baxa beyijonga bangaphinde bayilibale. Futhi lapho bengakuthembisa mina yabona lo mnotho esukhandayo manje la. Sikhanda into engeke izime. Into ezoloku ikhula kancane ihamba kanje. Hayi na umhlola wami bo hayi ngiyalingwa phela. Hayibo. Wena ube wayinda? Ngizokhuluma nawe. Ayikho into engizokhuluma nawe Mbatha. Ufuna lokhu ngiqambela amanga. Wena Mbatha wena umaster wena prevarication wena. Wena wazi wena ukuqamba amanga wena ngobuso obuqondile ngazuthi i-consummate politician. Uyabona Mbatha? I refuse to be lobotomized la endaweni engihlala kuyo. Unpretentiously I'm trying to latibulate in my latibulum. Absquatulate. Ufunani?
Mawuzopheka awutshengisa ukujabula. Hayibo. Wenkazi, yewena. Ukushaya wena, yazi. Uyahlanya yini wena? Ya, ngiyahlanya. Uyahlanya? Ya, ngiyahlanya. Angithi ngiyahlanya. Kodwa umtshwayela ngenze njani? Yewena, faka amaphiphi nyefu. Ngicanga khona umuntu ongazi ipapa nje. Angizwa. Uzopheka la noma uzodla umsangano osenzele wona. Ngiyalilahla manje. Qala maphansi. Kahle lebo.